bengidlula sanibona. Ngicela nje usangena kulo live noma usangena kule video like ufollowe bese uyasubscribe. Ngiphendula nansi comment ethi how Makhosi uqobela wami wathi mntanami uze wazi nje ungabi nezigubhu noma izizwe indaba yakho ayisekho kwasedlozini ilapho Thokoza Ngwenya uthi umntana kaNkuluNkulu uqobela wakhe wamtshela ukuthi uma ethatha isigubhu noma ethatha izizwe noma ethatha izilwane azosebenza ngazo esigodlweni ubungoma kuye kuyobe kuphilile. Ake sikhulume iqiniso ke ngane zakwethu. Mina ngumuntu othanda iqiniso. Ngizona iqiniso. Anginandaba nawe futhi ke angidli kuwe. Nginezinto zami engizenzayo eceleni ngaphandle nje kwesigodlo. Lalela ke ngoba ngilapha ngokweqiniso ngilaphela indlala. Uma ungumuntu uhambe uyisangoma uthatha isigubhu emzini wabantu noma la usuke uye khona kodwa wena waliphuza waliphalaza. Uma usuthatha isigubhu ubungoma bakho kuphelile ngoba siyakubulala ngishila ekuqaleni. Ukubulala ubungoma ngiyakuthatha ubungoma kuwena ngikubulale 8 out ngivusa umkhovu ngivusa isipoko noma ngivusa lento engisuke ngofaka kuwena ukuze wena uhambe uyosebenza kubantu. Usuke ungasasisona ke isangoma. Ngiyakuphika ngiya la. Izangoma ezithwase ngaphansi kweplanet noma ngaphansi kwezinto abayithathe ukuthi ubalethwe izigubhu egodlweni ziphume zingazi lutho ziphume ziwumphupha ziphuma entwasweni leyo zingasebenzi zigcikene sezidayisa ngomzimba emgwaqweni zigcoke zingawuhlonipha umzimba wabo zigcoke zenza isnacks emzimbeni wabo zigcoke zihambe ziyokwenza okungasiyizo ingoba zabizwa zigubhu ekuthwasena zibizwanga ithonga noma yidlozi. Uma ungumuntu usawumuntu ovukelwa umoya umoya wakho ungawu-understand awukwazi ukugijima uyongena ekuthwaseni ngoba wena uthi uyagula. Idlozi maliqala livela kuwena likubiza likubonisa kwaDlamini alikwazi idlozi ukuthi lakho livele likhomba uDlamini. uDlamini uma azokuthwasisa uqala ulento ikuhluphe iminyaka ikuhluphe ikugulisa ungabe umuntu kodwa oba nezinkinga kodwa ozibuza ukuthi inkinga zakho zikini but hayi ukuthi lizokugulisa bese liyakubulala. Cha, idlozi uma ungumuntu obiziwe before uzobonisa umuntu obizela ukuthi uyokuthwasisa into zakho ihambe kahle uqale ugule kuqala ugule ube umuntu ongathi uyasinda uyafa ungafi kodwa lokho idlozi liphele emzimbeni wakho. Lokho kusuke kuyisign ekukhombisa ukuthi wena ungumntwana obiziwe ungumntwana wedlozi ungumntwana mhla imbulwa lento kuwe kuyoba nomehluko phakathi kwesimo sempilo yakho. Lento yokubizwa ngezigubhu abayithatha kuthina belaphi ukuthi bafuna ukugqwasa abantu ezigodlweni zabo leyo nto leyo iyawubulala ubungoma. That's why egcineni kwakhona izangoma lezo ziya exposeka noma izangoma lezo ziphelela ukushatini phelela umsebenzi ngoba egcineni bagcine bebona ukuthi ayikho lento ayenzayo. Awukwazi ukuthwasisa amathwasa awu50 ngesikhathi esisodwa. You never awukwazi lokho akwenzeki. Lokho kusuke kukhombisa khona ukuthi kukhona into ekungasahambi kahle nethonga lakho. Lokho usuke usuzenzela kahle. Awukwazi ukuthi uyisangoma sewumuntu wesifazane ugijima uyogcoka ibheshu emzini wabantu ukhipha ithwasa. Bona lapho ukuthi kukhona into engekho right. Kukhona iphutha elikhona phakathi kwempanda yakho nokugobela kwakunikeza impanda yakho. Kwawena nje khona izinto ezenzayo esingahambisani nesimo sento ekuthonga. Emakhosini ngiyathokoza abazweni ngicela besubscribe befollow. Amen.